Nathi Siyagodola. Kodwa uyasibona sihlele emakhaya sotha ama-heater siphuza amakhofi. Kodwa uzobe usuzwa sekuthiwa nathi asithenga ama-present siye kuma-baby shower. Umuntu ohlulekayo ukuhlala ekhaya ahamba ayofuna izinto ezomenzela iy'ndleko. Angangasibizi nje kuma-baby shower yakhe asithenge manabukeni. Kumnandi niyanishaye ihlofihlofu nigoniwe nifudumele thina sihlele emakhaya la siphuzana namakhofi. Asiwathengi amanabukeni ama-baby shower umuntu akayithengele.